Maka kungani like uyivuleleni ifoni yami lokho. Na. Ngithenge imali yami le phone. Soshayisa phansi manje. Ngiyazi imali yakho. Soshayisa phansi le phone. Wabona bro from Vandaag ne? Ngizoya laphayana. Ngizoyiphula le bona ngizohamba nale emakhaya. Uliphulelani? I swear ngizohamba nale emakhaya. Wabona wonke amathayos la. Wonke ngizowathatha ngizothatha ngizowashaya. Sefuna amaphoyisa kanjani? Athi amaphoyisa abasebenzile lapha yini isandla sami. Hawa yami le. Amaphoyisa for what? Ithe ngobani usibenza? Yamethikalisha ngobani? Angibasabi umuntu. Awusabi umuntu. Wabona after la ngizoya laphayana. Make sure ukuthi ngispend even i1k Vandaag. Ngizoyiphula le bonda. Uyabona wena? Mina wena uwona idini. Angikho mina bese angikho. problem. Yeah. Just yimi ngisile la. Yeah, of course yimi ngibizile. X awuthami. Ukrende bese. Mina ngikrende wena. Good. Sharp man. Siyakwamukela mfethu kuyishow yethu Invasion of Privacy. Yeah man. Sicela nje. Sitshela ukuthi ubani? Yeah, mina gama lami uJoe. Sure. Yeah, most of the times abantu bangibiza ngoJ. Okay. Shortcut. Awe. That's it my plan. Yeah, wami nginenkinga, stress konke nje. Everything bro. Angazi ukuthi so sort out kanjani. Yeah, ama love problems. Yo, these things man. It's kidding. Lenzani mama mfethu kuhambani? Bro, the thing is sorry, isiZulu sami asikho perfect, I'm sure. Yeah, I'm so understand, ne? Sure. Yeah, bro, nginenye girl sibiza igama lakhe sibiza uMbali. Ayintombazana nje bro. Lelo gama kodwa njalo simangathi uMbali man. Ngimthanda kakhulu lo mntwana. Ngithanda. Ave ngithanda. Anizwa ngoMbali, bathi sibangibonisha bathi yeka noMbali. Banenza noMbali kangaka ngafuna ukuba bro wami uyazi mina ngisebenza umsebenzi wezandla ne? Sure. Yeah, ngishaya konke ama-tiles, izinto, everything nje. And uyazi ukuthi ngubani ngifundisile. Yeah. Abafana khona umunye umfana wase-KZN sibiza uTenkosi nomunye Mshangani lami le sibiza ngobani uBovin. Sure. Yibo laba ngifundisile bebangithatha show kancane siyenze so 1 2. Athi ngishaya shortcut. Sure. Then after lapho ne ngathola Spani somewhere. Yeah. Ngasishaya Spani nge-1. Yeah. Yabona? Yeah. Yeah. Sashaya ngasishaya ngithi no way man. Mangithi so lapho ngisebenza khona. Yeah. Yeah, ngibona enye intombazane man. Yeah. Nguye lo Mbali. Welo Mbali. Uyayiphilisa. uMbali wabi bathi. Awusuka nini? Then after lapho ngabona ngithi athi ngithule kancane. Sure. Yeah, ngizocheck next time. Yeah. Yabona ngingajaki. Yeah. Otherwise mama uzothi hey yini kanti? Yeah. Yabona? Yeah. Then after lapho ngashaya amakhona nje ngambona nje beka busy something. Yeah. Mangithi so yazi introduction first. Mina igama lami uJona na. Oh, okay. Yeah. So wena ngibali igama mina hey bekangishaya ngangafuna ngitshele igama lakhe. Yeah. Ngithi hayi no problem. Yeah. Then ngaforced. Nami bengingafuna ukuluza vele. Yeah. Hey because nami uyazi ngindoda bengiomile man. Hey. Wabona so after lapho uMbali hayi so manje okay angifune ukuthatha isikhathi nje uyazi mina ngiyakuthanda man because the way ungakhona everything is perfect for mina. Why you should be perfect way for wena ubuya ngithi uyazi mina uthi khululeka we there's no need for ukuthi wena mtshele ukuthi ubuya ngiyazi ukuthi ubuya uthi how ubone kanjani uthi ngiyazi nje how uthi so yini uthi ngiyazi ukuthi abantu basesimo most of the times bathanda ukamakhwapha man. I'm sure wena ubuya khona somewhere with those countries. Yeah, ngithi hawo mana ngiyasebenza mose la and uyazi mina. Yeah. Sasheka lapho ngithi hayi okay no problem. Yeah, vele ngibuya from Emalava. Dankie. Wayibona? So ngithi so manje what's going on? Manje uqala ungibiza amanye amagama. I'm sure into engiyifunayo sure ukuthi ngizoyithola na. Yeah. Uthi hayi doesn't matter nje just nje bengifuna ukubonisa ukuthi
I can see. Yeah. Yeah, I said, oh, no problem. Yeah. Yeah, wavuma ukero. Uh, Ukuthi at least, Ah. yeah, sibe nesikhathi sethu. Yeah. Yeah, not lapho because umama wakhe strict kakhulu. Yeah. Yabona, yeah, so ngamtshela ukuthi okay, makuso then sachintshana exchange ama-number. Yeah. Yeah, then following day ngamfonela. Yeah, yonke into yaba sharp. Yeah. Yonke kwaba grand. Yeah. Yeah, so after a while, after 2 days nje, ngibona umama wakhe avele ajabulile nje. Hey, mkhwenyana ngithi hey. How come manje? So how? Does this mean she knows? I Yeah. said, no problem. Yeah. After I talked to her, I said, no, I told you I explained to her. Yeah. And I said, damn, otherwise I'm going to work for Mahara, yeah. You see? Yeah. You see, so I said, oh, shit. What can I say, man? Yeah. Yeah, let me just welcome her. Yeah. Yeah, you know. So I worked, and I was working with my friends. Yeah. And my friends, they started complaining. Yeah. Hey, so what's going on in Manje? Because imali thina siyayidinga. Yeah. Because bebangabhadalanga laphana, uyazi. Uh, Angithi bayazi ukuthi so manje mina ngengane yabo so manje si. oh, so ubashayela ispan. Oh, Wayibona okay. kulo wami. Okay. Yeah. Wayibona? Yeah. Ngoba ngishilo ukuthi bengimthanda lo muntu. Yeah. So ngayenza konke nje. Yeah. Yabona? Sure. Ngithi hayi no problem. Yeah. Hayi athi sisebenzeni. So ngagcina manje ukuthatha imali yami from ukithina bagayela Umshayeli kwama-agency. Wayibona? Yes, sir. Because benginganayo choice and bengingafuni ukustopa lapha. Yeah. Because umbali mangithi so hey Yeah. hey bro wami. Yeah. Hey one thing please Yeah. man. Makazozala ungabheke kakhulu. Ngiyamthanda kakhulu. Please man. Promise. Khuleka, Brian. Okay, thanks. darling. Thanks man. Yeah. Yeah man, so the thing is umbali ngimthanda. Then ngabona ukuthi so manje umthando wethu. Yeah. Awukho straight like the way it was before. Consultation child, man. Hey, content uyichinjayo. Yeah. Yeah. So just nje nginekucheckela mina self just suspect nyana ukuthi I know. Yeah. Something ngathi awful lana. Yeah. Yeah, so bengingekho sure but after sometimes bengibona ukuthi lento lesemanje kakhulu, uyabona? Umthando wakhe nje phansi nje. Konto ke wayibona? Hey. Yeah. Khona man. So hey bro wami. Hayi manje hayi problem angazi ukuthi sizodi problem mina ngindoda so ukukhala abusize sometimes. Hayi yazi ukuthini ilula lento lena. Sombiza ne. Sizwakale naye la. If kukhona into wrong akayidalayo vele sombamba. Please Thatha amafoni enu. Rasta we IT ngalena uzowavula. Yeah. Yabona first of all wena kumele wenze ngathi yonke into right angisho. Kuflow kube mnandi and then ke somlanda sonqamza semlanda. Please bro wami. Okay. Please man. Hayi khuleka Brian Yeah. sokuthole ungangweli. Ungangweli ngathi high siphezulu already sikakawasho. Oh no, it's hard sometimes. Hey Rasta lapho nibeka amanzi lapho ngoba ngathi uzokhala. Ngaya mase phela. Bona manje sengiyakujuka. Asimlanda. Wami. Sicela ukunambela kwishow yethu lena umjolo the love. The dating umfethu kuyosibhala incwadi nabathi hayi cha kunesinqanda mathe sakhe ngafuni nix ngaso. Sesibona nosuhlelelanayo. Leyo ncwadi mayelana nani? Cha phela ubethi nje sizelana ngoba sokubha so celebrate uthando lwenu ukuthi wasugxuma nje yini kwenze njani? Oh, we just ngibuza nje. Hey yelo ndaba nje we just like celebrating uthando labantu yabo. Yeah, so sitshela ukuthi hayi cha uyakuncanywa happy usitshela ngehistory nyana. Obviously sesofuna na ukuthi usichazisele ukuthi wena ume kanjani. Mhlawumbe phela uthi in love with the njalo. Yeah. But ke sangafika lapho ke nje siyacela ukuthi nisiboleka amafoni nisinibekele wona lapha ngalena kune safe elikhona nje. Safe place. Amafoni. Ukuze angaringe boyiphazamisa ilokusana yabo. Stating nje that's why. Hayi silent. Hayi but yabona nje nabo silent nobo flight mode banokuphazamisa nje iglitch yabo camera lapha nje kuno line yabo stage alo. Kodwa i safe yona. Yebo Rasta nje ya. I safe yona. Awubusibeke ke nje i-pulpit lakho. Umfethu lana yini owayibona kuye wachaza nahlangana kanjani lunjani uthando lwenu?
Empeleni uthando lwethalo right lona ubhuti mina ngingamthanda vele bekasebenza lapha ekhaya esebenzela uma. Oh. Yakhe ibonda necrew yakhe so. Uh-huh. So yena ubhuti ne wayelokho nje lokho ngihlupha yabona lokho ngishela yabona lokho ngibulisa yabona ngilongibona ukuthi hayi ubhuti khona into le. Yeah. Yeah. So vele nami ke hayi ke ngase ngithatheka ngeke ngibone ubhuti uthi yanaye ya. Okay. Hard worker. Yeah. Uchaza hard worker bakhe. Yeah. Yeah, nebody yakhe nje iyavuma ya. Uyavuma na. Ngeke uzabe mase enjoy isikhathi kanani? Sesijole 3 months. 3. Yes. Oh. 3 months. Yeah. 3. Lisaselusha yazi. 3 only. Hey. Okay. Okay, angazi mina ngizizwa ngishiselwa ngidinga nje into engathi ngehlisa mood nyana kwehlisa nokushisa so uneplata abanokuyiprepare ngale abafowethu. Yeah. Rasta Jaya awungisondezela izinto lapho. Nakya. Awubambela Jaya. Eish. Yabona ke Le lena phone. Yo. ngibamba la nawo. Bese ngiyakuchazela kwenzakalani. So lana ke into enzakalayo khona i-outside ngale. uRasta we-IT. Dakayenzayo kuRasta ufike bamba amafoni wavule unlock so that you guys can have access. Full phone yami. Omabili nalivuliwe. So that you guys can have access uma nifuna ukubheka phela ama chat ukuthi hey ake khona abamdribblayo yabo phela hey iziningi izinto la ngaphandle yabo so nibuqalaza lapho ngeza Uyithathe phi imvumo ukuthi avule ifoni yami without my permission? Wait. ibona bheka lapho Yeah. bheka into lapho buka mfethu konke kahlangana lapho nawe ubuka lapho lethu yabona ke into enzakalayo iyo leyo ukuthi bheka la wayibeka ifoni phansi bheka la awufuni ubhama DM wena Angiyazi uyangithemba yena. Ngiyamthemba nami yabo ngiyamthemba. Mara kungani like uyivuleleni ifoni yami lokho. Na. Ngithenge imali yami le phone. Soshayisa phansi manje. Ngiyazi imali yakho kodwa Soshayisa phansi le phone. Ngiyithengela mina wena. Ngithengela boyithengela mina. Okay. Wena futhi wena uyithatha phi imvumo ukuthi unikeza nefoni yami uthi bayivule. Uyabona lento umaphuma kanjena manje hey kodwa ufihlile la wena yini inkinga bheka lapho ngifoni wena futhi usithatha phi isibili sokuthi uthatha ifoni yami hambe uyivulisa. Nyana wakho wekasa lo. Wait. Vula la ngena ku DM ulokuza ngithi uzongena ngapha Ngiyi-1 bro wami. Buka. kwenze njani Yini manje yini le? Uyabona ke manje ngiyabona ngihlangene ngani Ngisibuza mina even if makabhizi makapheka nje even if makageza nje ifoni once yathi vibration kancane bona umuntu usegijima ofake yini Sipho ila uyabona izinto ezenza beka feature lo uphuma nansipho eshaweni yo umngani wami man umngani mara umngani wakho be Joy izinto ezenza uyazi ngiyakuthanda ngithi no angithanda ngithanda kanjani umngani wami lo lalela umngani wakho bekakubuza ingakho bengikhuluma naye bekakubuza ukuthi ukuphi yabona mina ngibona ivideo enibhizi la ubuza kunjani lokho Siphizi senzani? Wena yazi ulenkinga. Ufuna ukusiqhatha mina. Umuntu wami phela lo. Ufuna ukusiqhatha wena. Hawu. Umbani. Akusukela namhlanje. Akusuke umuntu wami. Nangu umuntu wakho. Mara sayikhipha yabona like ngithenge imali yami le phone. Bashutha ngayo amavidiyo nje. Buka manje ugqoke. Kodwa nabe why make you want mfethu? Angiyaki. Angizoshayisa phansi ngifuna la ngeke aphinda ithathe. Uthi umnaki ingakho ngize ngabona umngani wakho. Angisayifuna ifoni. No kodwa angisayifuna le phone. Otherwise uyabona wena futhi konke. Ngivule ifoni mina kuphela the rest was on you. Interview once how interview once ngizocela ukuthi ungene lapho isikiya sami ngiyasifuna uthathe wonke ama-underwear wonke akho yenini wonke ama-bra Maka ngiyakuthanda ma. bese nihlala nonke
besihlala sometimes bekaze ukuvakasha nje uyazi She stuff sakhe la. ngiyamthanda nje bengingafuna ukuthi ahambe nabanye abantu nje Ma wena bhuti hlangana nabantu abanye abantu Ibra yakhe nawe ngibona. Ibrahim le Now une access nje ngena. Wayivula ifoni check yakho. ifoni Why une- nasi ifoni yakho Abantu No, wena tholeni wena lapha lutho. umthemba kanjani ulanda abantu nabangani ba No, phela like nibe yabona wena angithi uyasebenza ungaki. Yeah, Uyasebenza. Ah. Uyasebenza. Manje Mara beniphathela wena, bosi. Nginokuthi ngikufanele wena like uthi unone uthi uenjoy ngiyonja yini? imali yami le Ngiyazi imali yakho. ngizobafonela bazi basiqhatha lezi zinto straight imali yami le Maka lento yenza yokho kahle. Serious, ayikho lento kanjani. Wena uwe. angingangifaki mina. ngifuna ukangisiza ubhuti bengifuna ukangisiza Akusize ngathi. uka manje Akusize what a ngathi. shame Vele kahle kahle mina bengakuthanda angithandi. Ha. Ngiyenza ukuthi umamami benganayo imali yokubhadala ingakho be just nami nje. so bengiuser vele you were using Angithi it like into obufuna ukuyazi wena. Ha. really Eya, Ah angithi. sister kahle bethu awu. Angithi into afuna ukuyazi. Kabuhlungu kanjena kodwa. Hayibo, angithi yena into afuna ukuyazi. Angithi ubone kahle wena ukuthi ungibizela amakhamera. Ngabe sixoxile mina nawe lento le ngisayilungisa. Wena ubona kahle ukuthi ubiza amakhamera. Yo. Ayimbani mfana yazi awulenzela ijustice leligama lakho. wabona bro from Vandaag ne ngizoya laphayana ngizoyiphula le bona ngizohamba nalo emakhaya Uliphulelani? I swear ngizohamba nalo emakhaya wabona wonke amathayos la wonke ngizowathatha ngizothatha ithini ngizowashaya ngizofuna amaphoyisa kanjani athi amaphoyisa abasebenzile lapha yimi isandla sami ipower yami le amaphoyisa for Ithe ngobani usibe For what? zonke yamethikalise ngobani. ngeke angibasabe angisabe umuntu nje Awusabi umuntu. wabona after la ngizoya laphayana ngizomake sure ukuthi ngispend even i1K Vandaag ngizoyiphula le bonda Uliphulelani? ngizoyiphula esandla sami lo For ini? asangangibhadale bosi For ini mama? for ini for For ini? wabona into eyenzayo Angithi wena uvele wabiza lo bhuti lo ukuthi nazoyimosha lento yethu. no mina ngifuna ukuqinisa at least uthando wethu ayibona Uqinisela ukuthi ngani? sibe brilliant ukuthi sibe sharp bengacabanga ukuthi ngizothola amanyala yini lento le Amanyala? Yazi ifoni yami akumelanga hayi uyibambe. bonda ngizohamba nalo emakhaya le bona Uhamba nalo. sonke sami angeke ithalethe yami angeke ngihlale khona Ubona. sobona ke cabanga ukuthi ngiyahlala mina Hawu. ngizokuloya Wena bhuti uzokuloya. ngizokuloya Uzokuloya ubhuti. Jo. Uzokuloya. uphuma eMalawi Uphuma Uphuma eMalawi awungazi wena ukuthi ngubani mina Sebeqalile. cabanga ukuthi wabona wena Floxela namhlanje uzobona Ngizobona ini? uzobona ngizothatha le bonda ngizothatha noma Uzothatha. ngizohamba nawo Hawu. Serious? Hayibo mfana wami. Uyabona wena? mina Kahle kahle. Wena uwone kingi. Angikho mina laba mfethu angikho. ubudala problem Yeah. Angithi wena just wabizile. yimi ngiside la yeah of course yimi ngibizide Ubizele. asasise mina buka manje ukuthi Asize ngani? Angithi lalela. Makuthi wabuze ezicathulweni zami. Umzali wakho ethini? Ethi mntanami anginamali ukuthi ngimphadale manje ngibona ukuthi angazi ngenze njani. So nami ngiyini? Ngizothini? Yazi Fair. ma ngizovele ngiyenze. Yabona ngimthande. ibrayaka Uyangisiza lo bhuti lo. Uright futhi uyaperforma nasebhedeni wena lutho dole lo. Ha. Hawu. uyazini ebene nginekusibonela ezinye izinto nje kunemoto nje indlula ifika indlula kathi uhambani la angithi so bebafonelana amafoni uthi okay ngicela please ngicheke ukuthi makazoza ubhuti lo amsho bekangibiza lamagama laba angazi ukuthi ngizothi because bengingekho lapha yana Ne-OLED. yeah well sometimes Ungamfaki mamami kule ndaba. no Ungangifaki. I'm so sorry for saying this but into beniyeze bebayibeza yonke into nje amakhofi nje mina bengisibuza ukuthi hawu uhambani lapha So bakhipha busy ngekhofu wena. yeah bro wami Why lo up busy nobafo ngale? bebabhize nje mina mangithi ngiyafela kancane so bona ukuthi abantu manje sebayajuluka nje bakungena so manje what's going on niboneni kahle kahle hayi okay bona le moto le bafuna ukusibamba kusi manje hayi danke uNkulunkulu yeah buka manje Hey, Mara wena uzongibukisa ngabantu. Lento yenzayo uzongibukisa. Yeyish. ayimbali mfethu hayi ngeke. awabona akusumbali wami manje I'm sure umbhalo kaungani wami
straight. Hayi angisamfuni bro wami. If maybe uyamthanda or if ubone something kuye hayi ngingaqhubeka bro. Hayi mina hayi. Ngangifaki mina Hayi semanje hayi. Maka uyabona lento lokuthi ngabe sixoxe ngabe sihlele nje sayikhuluma lento le maka nawe wrong yazi. Lento Ngirong kanjani? Ngirong Kumele kanjani? siyikhulumile mina nawe. Owesithathu uyamosha. No. Owesithathu Angimosha uyamosha. Ngiyasindisa-ke mina sister yabo ngiyasindisa ngoba manje bekuzoba nini lokhu udlala ngomfowethu kanje Ngidlala ngaye. Hawu Mina. bukubhizi nobafu lana Cabanga. Phela ubafo wakhe ngizothini uyangisiza mase yabona kunalento lokuthi ulambe yabo. Cabanga ukuthi indoda yakusiza just for my heart. Uyangisiza. hey the fact that you justify it Uyangisiza. Phela Okay. hey we judge guys Uzobona, uzokhala wena. mara uyazona lento yenzayo. Mara lento yenzayo wena. we listen and we judge Wena. Angisakufuni, Lokhu angisakufuni. ngasangifuni kodwa Yeah. lapho lakithi angeke uthinte. Hayi. Noma lakho uwe okusala emathirele yethu. Eba mina kuphona ukubona omunye umdala lapha yana. Khona nokuhamba nje. Ubani? Umbali. Ikahle. Umbali. Ufuna umbali? Awona uyangijwayela wena uyangijwayela. Uyangijwayela. Nakonyako sometimes. Hawu. hayi Mbali hayi Mbali So manje ngiyani seyiflex manje ukuthi hey, awulongo. hayi please Wena uyangijwayela. No, Wena ngijwayela kanjani? uyangijwayela wena. Angeke ngikhuluma into Uyangijwayela. Okay, ngikubuza-ke mina hayi bro. uma kuyingqubevana kunjena kuyamanikiniki kuma niphi kunabangani kunamanye ubhe nani Wonke. isithini kahle Yo. samthanda Bro wami, angibuzo lo. Hayi, noma ifinifu ingane encane so. Thanda umuntu so. Hayi, bengimthanda bro wami to say the fact. yeah I loved her. Yeah. Bengimthanda kakhulu. yeah Mara manje sehayi. awusamthanda Angisamthanda, angisekho lapho. hey Akaqhubeke nalabo abanyawo phela bomakhehla labo, labo manibani yabo. Mara mina hayi. Ngathanda nomama wabo nje. Angithi bebayenzela everything bebaso. tag team Uyabona? Uyabona? Team yabo. Wrestling. So mina bengazi ukuthi bengihamba nge1. Uyabona? Laba bebahamba bagaya, uyabona? So ngisamfuna bro. but Yeah. what do you have to say for yourself Yazi angazi ngithukile like angazi kwenzakalani or ngiyaqalekisa okwenzakalani. Ubhuti ngimthandile ngizamile ukumthanda noma ngibe ngingamthandi ngizamile. Ngizamile ukumthanda. Ngizamile. manje lapho sikhona manje ithini into uyamfuna niqhubeke naye or Mangaba kana inkinga singaqhubeka mina. phela uxolisa phela wena ngeke mane Xolseleni. hawu Xolsela ukuthi Ithi awuyibona into wrong wena oyenzile hayi angiboni lutho into wrong. hawu Mbali mfethu Hawu. Akunazekuse wrong. yo Akazange athi sorry, just nje. hayi Mbali Na phela Awusiboni. bakuthiwa besithi bengizoxolisa phela wena angithi ungibizele amakhamera ungizele namakhamera wangibuyisa ngabantu. Weke amakhamera. Uzothini? ngamxoxa phambi kwamakhamera Hawu. Ngize Akhamela abana nkinga, abana problem. Nayi indaba la. Problem la. phuma la Bashaya ispanisa. Uyabona? nangumuntu wakho Hey. nibabili angikho mina Sis, akathi even sorry. Uyabona? And ngakuxolela yazi Problem. just wena nje ukuthi ube naleyo nto leyo ubuntu lokuthi okay fine ngiyasola ngezinto zami ngizoyeka and then umbonise ngampela kumele ebhale imessage phambi kwakho bro yami ethi sekuphelile so mara stop lento lokuthi ungipha once a month. ukuphani wami Hawu. inkonzo Bro, ngiyazama mina mayifi ngibona ukuthi angikho brand ngiyazama ukuthenga ama-MBs at least ukuthi ngibe clean uyabona ukuthi at least siyenze isipani sethu se-brand nje angahambi achika amanye 1 month mara usathi once a week ke. Usathi once a week ke. 1 month. uyathanda wena kahle kahle ngapha enkonzweni Kakhulu. Hawu. kakhulu baba I don't mind ukuthi siyenze iviki lonke. Yabo? ha I don't mind. Yena nje uyo nenkinga angazi kwenzakalani ngayo. Jay Hawu. futhi manje Yingakho sengigcina ngibona nabangani bakhe. usumngani wakhe yena akanankinga yena lokho nje ayathele ulokho Anytime is tea time. yo bafu hey angazi willing but usukasebenzela wena lo muntu usuke zama ukhanda imali futhi imali Usebenzela mina anendaba nemali, mina anendaba naye. hey Anginendaba nemali yakhe, nginendaba naye. nayilungisa noma nenze njani Yena mangayeke ukuthi ungipha once a month.
Uzoyeka Mina I don't angiboni isidingo sokuthi silokhu silwa ini ngizovele nje ngixolise eke maye ngabe kunjalo yena maye ngapholisa nje kini kuthiwa kunama T's and C's kuna condition ukuxolisa kwakho phela futhi kune condition ukuthi kumele akuphe more than once a month kangaki kuyobonakala phela ukuthi mina ngifuna i-minimum phela phela sesizama ukuthi sihlangane halfway manje i-minimum because uyasebenza naye manje ubona usazobhidliza awuthi bro wami lapho angidlale hayi lapho after la straight ngiyakuba yonke into ekhani ngizishila phayana umngani wami la amahamura nani ya hayi sokuhlalisa phansi le box uzongena sibili yeah there's no way it's over and angifune ukubona anything yami lapha yabona manje no angikhulume indaba into ekusasa manje mangithi manje this time ngiyafaka ifoni yami thatha ifoni yakho le angisayifuni ukubona nje ifoni angisakufune lonke wena ifoni nomama wakho nebonda lami ngiyahamba bro wami sharp ma uyobhidliza manje ngiyahamba angeke ukubone lokho angeke ukwenze lokho sikhona angeke ukwenze okay alright bro wami angeke ukwenze lokho sikhona babukele emakhaya zikhala on all cylinders uJay uthi uyobeka ubonda phansi umuntu wakhe naye ngapha phezulu nomngane wakhe ne-oledi bizla isupporter lemfunza itiye ngapha befunza umuntu wakhe ngapha izinto ezithe phecelezi uyobhidliza ubonda uJay so ake ngithi siyayivala lapho namuhla hello mama it has been yours truly handsome Hankeni Aramis Ungwenya imali umbambo lunye zingambili sifuze khakonena danko mistake sonibona kwelandelayo ungamvumeli kumele socisha umlilo ngale noba uyowisa ngempela umfethu lapha sonibona bafethu lufonela amaphoyisa amaphoyisa ambambe ambophe ayolala ejele ke namhlanje uzobhala ekuse rasta bethu awuvimba uJay lapha engakhawathi uvimba uJay lapho doke engakhawathi udonga